ngiyazwana nokukhuluma ngezinto ezipractical. iBhayibheli lithi ukukholwa ongenayo imisebenzi kufile. Ngiyazwana nokukhuluma ngezinto uzophuma la uyi-apply not into enga-apply. Ngifisa into uma siyifunda la siphume soyi-apply. Ngoba you can't go to church every Sunday ungashintshi. You can't go to prayer every week ungashintshi. Kufanele ubuye uthi ukhona into esengingcono ekade ngingayona ngonyaka ophelile. Now there is a big risk, Bishop, yokuthi uma usumzali usukhonza isikhathi eside ugcine usubusiswa injumayelo eyishaya abanye abantu. Ngichaze lento. Akekho umzali osenkingeni nje umzali ocabanga ukuthi inkonzo ibe right. Ngoba bekushawa abantu abafebayo yena vele uyazazi akafeli. Uma ithi inkonzo was powerful, akathi it was powerful ibisiza yena. Ibe powerful ngoba bekuthiwa abantu abafebayo yena kade ahlukana nani bazalwane nofela. Funa soshintshela namhlanje mase inkonzo was powerful ukuthi ibisiza thina. Not ukuthi ibisiza abanye abantu. My inkonzo kade kukhulunywa ngezigebengu wena ungasola isigebengu lo ujumayela ikusizanga because wena usola isigebengu. But siyayithanda injumayelo ezishaya abanye abantu. Kodwa manje bese kufanele ibhekene elungisisise uvela nje esontweni nje buyekudlala noma ngathi kuyamotivate ungamuzwe esho njalo ubokwazi ukuthi into ebikhulunywa yazibenzani ubehleli kujaji bishayisa yena. We love preachings that are bashing others. Kodwa le confront ama-issues akho uyathini. We must move to a level la khona mawungena enkozweni ukuthi inkosi ngiyanqaba ukuphuma ngasizakalanga. Hayi ukuthi ngingenele ukuthi kosizakala abanye abantu. Abanye basho bathi uma bezikhona lesingane bezomuzwa uBishop bethini namhlanje. No, intshumayelo bekhuluma nabanjani bazalwane nabakhona. So ngiyakholelwa ekutheni ukuthi yonke into esifunde ezile Nkosi we must apply it. Amen. Mina I'm a believer yokuthi yonke into esezwile Nkosi sinamandla okuyenza. And it is our challenge as abazalwane ukuthi si implement. I once watched a pastor ethi kade ufunde university for more than 15 years. The university Bishop elithi abantu beqiniswa yithunzi. Ithi iBhayibheli ophethe abantu behlule. Abantu besele belandela izithunzi zabo bese beyaphila. Usethi lo mfundisi le university usefunde for so many years. Wathi sekhathele ukushumayela ngalo. Ningenzeki kuyena. So I said for the last 10 years mangifundela lo ngithandaza ngithi Nkosi ngingafuni ngafezekanga. Akazomanya ngizwe. Wathi namhlanje usuku lokuthi le ehlele ngishumela ngayo yenzeka. Angithi abantu umuntu obefunda ivesi angathi into yasendulo kodwa ufuna ukuyibona yenzeka empilweni yakhe. Futhi uyabona umuntu mayesemkhona uNkulunkulu akayenze kufihlekeli wabiza amakhamera wakuvula amakhamera wathi abantu abakhipha passage. Wathi namhlanje abantu ngeke babeke izandla abantu abakhipha passage wayifaka TV la. Wathi wonke umuntu ozoma la kule passage ogulayo nononkinga noma yipi ngeke ngithinte ngezandla kodwa isithunzi sami ngeke sahlangana naye wathi for 10 years we pray ukuthi nesami isithunzi sibe namandla. La uJesu ayekade wanika uPetro wadlula abantu basale beginqika kilikiti phana uyazwenza implement into eshow is Nkosi wena usuwashumela ngevesi for 10 years akaze kubona le 1% wena empilweni yakho. We can't be the scholars of the Bible and we can't be Mr. Knowledge, no Mrs. Knowledge, the Bible. What is critical is the application of the word. Speaking about the word is good, but you have to apply the word. Number 2, must apply in the final lens to make sure because if the boss this one is always ushintshe empilweni yomuntu. If the boss no muke boss when I'm born and who are good orators, no eloquent, no. If the boss must make an impact. Final mouse will find if no, uNkulunkulu sengisizile ngashintsha. So I challenge everyone, when you are a believer, nxa ungumzalwane obambelele ekutheni mina nanti into engayifundiswa and nanti mina into engizoma ngayo ngeke ngisahamba ngayo ngoba uzogcina unga-enjoy enkonzweni ngoba uNkulunkulu is a progressive God. He's not a God of stagnant. uNkulunkulu omuvayo. uNkulunkulu stagnant fanele ngathi ivakelise lapho uma kufashion. But into elenza libe kufashion namhlanje ingenxa ukuthi uNkulunkulu
is a progressive God. Kunabantu namanje abangayizizwe lenkosi. Just because eceleni kwakhe kuhleli intombazane efaka umqwebe. Umqwebe lamacici amade afika la. Kulawa bangazi umqwebe amacici lawa aqhweba emohleli libe liqhweba. Ngiyazi abasanda kusiliswa baxake ukuthi umqhwebe ungena. Umqhwebe ungangeni endlini kaJehova. Wothi mongena nomqhwebe bahlale phezu kwamqhwebe. Kushaka kukhiphe umnyaka uhleli nomqhwebe uzubona ushawa amasholo bayo wena. Wahamba wafika ukuthi amashiya asikwa aqondiswe kabusha. Bagibela phezulu bathi ngenise izipho basha. Futhi kufika le amashiya ngibela phezulu uthi ngenise izipho ungasazi thukile ungazenze njani bashaya doba amashiya. Kodwa bajazi uNkulunkulu nomusa kanjani. Nansi into engifuna siyifunde. Uma kuyisizini la khona ushaya something. Ungahlali udinini ngoba usunamahloni ukuthi lento ngake ngayishaya sengiyayenza ngoba sengiyayenza uyazi ngoba uNkulunkulu understand ukuthi you are progressing it's life. Yes ukhona mabishop afuna ukugcoba bese lesikhathi sini ukuthi nabo bavele babe ngazi abantu bayishaya eqaleni, which is not a problem ngoba okungivuleleka kwalesa sikhathi. But sebenamahloni wokuthi akunankingi futhi nje usukumusa uJobe uthemba sana ngikholwa bayimina sengiyafaka. Ungaphili impilo ongayithanda. iBhayibheli lithi indodana ma emkhulula niba abanjani abakhululekileyo impela. Akulona ivangeli ekwenza uphila impilo engakhululekile. Don't worry kuningi esakushaya. Nathi singambulelekile kodwa sakugcina sesinjani sesikulungisa. Ukuba bishop sahlala kule yakhe kufanele ngaba ujime mfowethu. Basikhuluma iqiniso manje kuba sahlala kule yakhe my brother. Ngabe kunjani kufanele ngabe kunjani awujime. Ngoba le yampahla shozi yakhumbula ngikhuluma lapha obhuti abadala bayasebenza ngoba le yampahla yayingakuvumeli ukuthi ufake isikhindi. Angazobe yangaze yini kwasemali that's next week ngifuna sibe lekwenza enkulu siphatha amapasi shows ngifuna uphathele yami lapho ukuze lento siyisenkeze ngoba abantu abayikhona lento bagifuthi bangaphambi kwami shows kodwa next week ngizophatha ipasi my friend. You see ukubadla mingisabambelela kule yami ngabe manje wena udlala amadola kanti uNkulunkulu yakusiza uyajima ufit strong. Angazomana ngisho bazalwane simuve lesikhathi sarealize ukuthi no sasheshe sakugxeka ukufaka isikhindi ngoba ngeke ukwazi ukujima ufake ukick and pause ejimini bazalwane uqoqa ngendlela yakho futhi akushona ngalimala amanhlanu ubishop wenu ezojima efaka ukick and pause ezojima nechini ngingacela ngakube ayibonke baba uthi uyakwazi baba lo machini yebo kama isiposiswa. And futhi bishop ukuba lento azange simuve lesikhathi ngabe unenkingo ukuya ejimini lapho khona abazalwane bakho. Sinamamazi ungagcina ulahlekelwe into emnandi. Kanti ubanjwe ukuthi nje awufuni ukumuva nesikhathi. Angazoba nangalasendlani bathandekayo. Ivangeli liyakhulula kukhona izinto esazisho. Futhi sasingazisho ngoba singahlakaniphile. Kwakuyisemvulo sangaleso sikhathi. Namanje ngisayibuza mina ngamsungulelani makawa abantu abakhona umqondo ngoba umqondo banalutho. Kodwa sima ngeke ngiyathi futhi ke sibeke nyawo ukuthi asinabafaki nomqondo ngikutshelele mhlawumbe. But kukhona izinto esayishaya. Ngiyahlekisa ngapha and I was watching a video ukuthi lento engeke eSouth Africa kwe yayikolofu. Ikhathi nje le sasishaya. Yakashawa ngifakile nami sengile ngake sengile nje bekhona zakuthi ngiyifaka. Wayishaya wathi nje mawungene mangabe nje mawusawa umzalwane ungene esalini ungabhondikala nokusika emaceleni ube wazi usadala nje evangelini lapho kusikile emaceleni iqhada licijile thembi Jesus lo muntu wenze njalo. Futhi ke zazingana amahlonike lezana ngikhumbula mama zazitshela nje kahle sibe sibuye bekhe ucinge nje emaceleni umzalwane la ngaphambili yini kuhluka ukundikala lapho bekhe umozo yakho
ufuna ubone ukuthi yabona la ezulwini njani akile but siwakhunda nabo manje and futhi ngeke usizwe sithi yini manje kwaje wawushaya no yazi ngoba bazalane besingazi manje sesinjani sesiyazi be a progressive believer amen uma bekhona ezothi hayi manje na yonke and uNkulunkulu mina I want to assure you the fact that uphilise kule generation enalezingane is because uNkulunkulu uyakuthemba ukuthi we are able to stomach into enziwa ile generation uphilwa na relationship nomzukulu ngoba umzukulu uphilisa impilo yama 2000 wena ufuna ukuphilisa impilo yama 50s athi umzukulu goka ngeke na yonke understand ukuthi umzukulu unjani bazalwane amen uNkulunkulu kubeka le generation ngoba uyakuthemba ukuthi you are capable to move with the times and uNkulunkulu ufuna enjoy in these times amen 2 Kings chapter number 7 verse number 3 verse number 8 in fact it's now there were 4 leprous men at the entrance of the gate and they said to one another we are sitting here until we die 2 Kings of course chapter number 7 verse number 3 verse number 8 thank you for the message yeah, so was a school-based. Yes. Kwakukhona esikhaleni sesango abantu abane abanoxhobo bathi omunye komunye sihlalelane lapha size sife na uma sithi siyakungena emzini indlala isemzini siyakufela khona uma sihlezi lapha siyakufa futhi ngalokho masihambe sisukele ikamu lama-Aramu uma esiyeka siyakuphila uma esibulala siyakufa basuka kuhelela baya ekamu lama-Aramu sebefike emaphethelweni ekamu lama-Aramu bheka kwakungekho muntu nalapho inkosi ibiyizwile impi yama-Aramu umsindo wezinqola ibuyizwisile impi yama-Aramu umsindo wezinqola nomsindo wamahashi nomsindo wempi enkulu aze akhuluma omunye komunye ngokuthi bheka inkosi yakwa-Israyeli iqashele amakhosi amaHethi namakhosi amaGibhithe ukuba asifikele ayisesuka abaleka kuphelela ashiya amatende awo namahashi awo nezimbongolo zawo nekamu linjengalokhu linjalo abalekela ukuba asiye yaphila babezo lapho senkulunkulu ethungwe ulimathuze yakho ana sothula silalele ukhulume nokuyisikho sakho ebandleni lakho ngoJesu Kristu amen bazalwane ekuseni namhlanje ngifuna sikhulume about moving forward. A principle that you find from scripture. This is not just the only verse, but there are a lot of verses we can quote. A principle esivezela ukuthi umuntu akabi noma ngabe kufika izimo ezemimisayo kodwa umuntu akadalelwa ukuthi ame. uNkulunkulu is always expecting us to move forward. Whether uvijele umnyango kodwa uNkulunkulu asikho isikhathi la isilinda khona noma as expect khona ukuthi uzosifica simile sithi indlela yikho bese siyama. Expectation kaNkulunkulu ukuthi umzalwane must always keep on moving. uNkulunkulu ulindele ukuthi ngaso sonke isikhathi noma ngabe kuthiwa izinto ziqindezela kangakanani uNkulunkulu akamlindile umuntu ohleli phansi kodwa uNkulunkulu ulinda abantu abahambayo. uNkulunkulu akasebenzi nabantu abahleli phansi kodwa uNkulunkulu usebenza nabantu abahambayo. Futhi nokukholwa akubasebenzeli abantu abahleli phansi kodwa kusebenzela abantu abanjani abahambayo. Ukukhathala ukuma ukuhlala phansi akhambelani nemqomo kaNkulunkulu kodwa kuyaphoqa ukuthi umzalwane nokukholwa ngaso sonke isikhathi ahlale emuva forward ungafiki la khona uma khona. You see even uNkulunkulu ethi ungakaqali wena wahamba ulinda wena bese uyahamba
mesuhambile bese vele yena uNkulunkulu obamba naye endleleni akami nabantu abahleli kodwa nabantu abamile abahamba akami nabantu abathi angazi ngenze njani sekuphele bona kodwa uhamba nabantu abathi noma sekuphelile kodwa bona siyaqhubeka kuphelile kunjalo uNkulunkulu akami nabantu uma nabantu othi nabo minyaka bingavumi ukuthi ngize esontweni usithembiso befakaza ngalala ethi nabo minyaka bingavumi yokuthi eze esontweni waze wabuzwa ingqondo yakhe engena la egethini ukuthi uzokwenza kwathi ukuthi akahlali phansi uyahamba therefore uNkulunkulu uhamba nabantu abahamba akasebenzi nabantu akayi kohlala nabantu abahleli phansi athi ayisihleli noNkulunkulu uyazi umuntu okholwayo akalikhiphi igama lokuthi noNkulunkulu uyabona sengihleli ngoba uNkulunkulu uyabona but uNkulunkulu uhamba nabantu abathi nakuba isimo sithi asine kodwa bona siyaqhubeka siyahamba isimo singafuni amen babuze bathi unjani kokudlovu uthi siyaphila kodwa isimo sifuna habe hleli phansi kodwa sihamba namaplaster siyaphambili ngoba uNkulunkulu uhamba nabantu abanjani nabantu abahamba amen abantu ababili bezophambili bazofaza namhlanje bakhulume ngendawo kade sikuyona izona nami bengikhona kuleso sigameko wonke umuntu obekhona lapha ubesiqinisekisa ukuthi iphelile iminyaka ewu10 kuya ku15 umama besemngcwaba egula uphelile u10-15 years satshela ukuthi uyahamba angizwa bathandekayo engatshelwa abantu abahonda betshelwa odokotela noma ungasama ngayo indlela kodwa sikubalele insukwana hamba ojabule ekhaya ngokunjani sewuyahamba ngangikhona efike efakaza ukuthi ngokwedokotela umchazelile ukuthi imihlaba esigoqiwe sekuyavala wathi kodwa ngizomemezela ukuthi udokotela uthe ngiyahamba kodwa mina ngisazohamba ngekhonsitozi besihamba akashonanga egulini insuku besinaye esontweni ngalela sonto ngesonto waphuma esontweni wayesibhedlela wahlala 3 days wayesewulala umthombo kodwa ukufa ukudifaya for more than 15 years ukufa ukuthi wemgodini bathi mina ngiyingohamba mase ukuthi I remember Bishop ethi abangcwele bakhe bahamba sebena 70 udokotela wathi ngala uyahamba wasukuma fakazi wathi iBhayibheli lithi abangcwele bakhe bahamba sebena 70 uNkulunkulu amnika ibhansela ka4 years wafesa ukukhola kwakhe wamnika ibhansela ka4 years kodwa kuba wathi kuthiwa ngiyahamba ngabe samngcwaba 15 years ago kodwa kwathiwa ungasahamba wathi siyahamba thina siyaphambili uNkulunkulu akasebenza abantu abazohlala phansi behlaliswe izinto futhi ungadlali usathane etheni ukuthi nawe understand ukuthi ubuyena naye ngabe usehleli phansi ahlala phansi siyakuyena athi usathane accept isidingo sobuya uthi uyadlala mangivuka la bakababa labafana bebathe manyeka ukushumela ngoJesu icala solidrop bathi ngesiyeke babuye futhi bazobabuza okay masingedela manje niyasithembisa ukuthi ngeke nisho lutho ngoJesu kanti batshela abantu abangafiki bathi masiphuma la umgaqo oqala esongena kona siyoqhubeka la ngibekisha abantu asebebanjiwe bafasha kunento ukuthi basalele bathi hayi futhi mina bazalwane ngangizosho ukuthi hayi ngomhlaba ngidlale ngabo ukuthi nokhululeka mangiphuma ngiyele ekhaya ngihlala kaShembe hayi ngiyayeka lento zovele ngihlalele nje ngibe eKhalisuthu bathi laba meke nasijedele umgaqo oqala esofika kuwona sizoqhubeka naloko enisibophe sinjani sibone babe nesambulo ukuthi akumiwa kuhlala phansi kuyahanjwa webazalwane ikholwa alihlala lithi iBhayibheli bezophuma Bishop eGibhithe beya kaIsrael wathi uNkulunkulu abantu engizohamba nabo abantu abazodliwa futhi abazolidla bebengezinyawo izikhali zabo ziboshiwe angisebenzi ngabantu abazodliwa bethi siyahamba behleli phansi alidliwe mina futhi uNkulunkulu bavezela ukuthi wena sikhathi abantu abadlala wathi even nendlela ezolidla kufanele nje kusheshwe because uNkulunkulu uhamba nabantu abahambayo amen yabanje wena usathane sebenza bahlala phansi uhlale phansi engqondweni wahlala phansi esontweni
wahlala phansi ekufisela izinto, wahlala phansi ekukhulumeni ngoJesu, wahlala phansi ngokushumayela, awusafakazi usathanda bakuvala imilomo just because walahlekelwa umsebenzi. Usathanda bakuvala imilomo sekuphela iminyaka awukazi la ngikhuluma nabantu abathi isimo beshiye sibheka. Kuthiwa sicela ufakazi babe bajahani babe ufake ofakazi. Kuthiwa akazi uzothini lo mama ngoba siyabazi uthi ngizosho. Ukuthi nakuba igama lami lingaveli kwabaqashiweyo. Kodwa ngizomemezela ukuthi siyaqhubeka simile. Athi usathane wesilima le nto ayivimbe. Webasala basithatha ivimbeni kusho ukuthi hayi sihleli phansi asifikele ngoba siyahamba siyaqhubeka. Ungafuma usathane phanchisa. Ungafuma usathane kwenza ungazazi noma umzalwane noma umember redemption healing. Ungafuma usathane akhohlisa ukuthi thina sihlala phansi siyaqhubeka. Futhi ngifuna ukukusiza namhlanje. It is not every day. Now ufika khona ibhedlela uthi kwaze kwamnandi emhlabeni. There are days where you wake up ukuthi kazi ngivukela ukuyaphi. Kodwa ekhahleni ngube ngenyawo uthi naku bangazi ngiyakhodwa okusalayo I'm gonna keep on walking. Wena ufuna ukuvuka njalo nje usemudini ngathi kusho umkhweli. No, there are days when you wake up uthi Nkosi yami ngoba ngisavuka uthi ubheke ibhank account ithi ibhank account lala uthi ubheke idingo moya add minus ibhank account i-answer ithi lala uthi ungena ku-email uyobheka into ye-interview ithi we regret athi usathane hlala phansi. But we keep on walking. No matter how slow we walk, but we just keep on walking. Asivinjwa ukuthi ngoba sesivimbekile asawu. UNkulunkulu wenza isimanga bomna. uIsrael uyahamba. Uhlangana nolwandle olubovu. Mabefika olwandle olubovu. Ithi iBhayibheli base beyasaba. Base beyakhala. Baqabana noMose. NoMose naye wathi yakhala. Mase khala uMose kaNkulunkulu. Ulinde ukuthi uMose uNkulunkulu uzomduduza. Mafika uNkulunkulu afika umuntu ongaduduza. Wathi umye ukhalela. Wathi sivinjwe olwandle. Abantu bayakhala futhi sesiyesaba. uNkulunkulu akasho ukuthi ngizonikhipha, uthi keep on walking. Uthi ningabi. Kanjani uNkulunkulu ngoba isimangalisa wasenzi uthi ngisebenza nabantu abazohamba. Uthi Mose alizomiswa lento keep on walking. Instruction yokuqala kaMose akasho ukuthi ulwandle lizovula kwathi uNkulunkulu uthi asambeni. Kanjani ulwandle sesiyalibona. Futhi bamisa asibamisile ukuma ngoba la ngesicaba sesivalile. Sima ngoba la kusesitshele ukuthi isicaba sivalile. Ngiphinde la. Abamanga sebefinjwa amanzi. Kodwa bama bebona ulwandle. Base beyaqonda ukuthi ngeke ngenele. Base beyasaba. Why ngisho njalo? Ukuba kuthiwa babeme eduze kwamanzi ngoba base behlabathini bebanjwa amanzi. uNkulunkulu engeke kahle abahamba because amanzi awese bavimbile. Kodwa the fact that wathi uNkulunkulu abahamba uthi khona idistance wabasanoyihamba. But basheshe batatazele bathi amanzi. Base baya. Kodwa umuntu omile manje akayiboni into usaxoxela ukuthi uzoretrench. Akayiboni retrenchment kodwa usemile ikhanda select tomorrow. Hayi kusehleleka usatsheliwe nje ukuthi siyavala ngoJune. Ikhanda selimoshakele ukuthi awu no we keep on walking. Bakutshela ukuthi kuyavalwa ngoMarch ngothando emhlabeni. NgoMarch wena ngoMarch 29 bakubona uhamba. Oh yes. Ifika incwadi ithi tomorrow is the last day usuku uzofaka ukuthi ngembonga uNkulunkulu ukuthi ngiyasebenza. La umsebenzi ucikizela kodwa ukhona uyasebenza futhi ngiyaqhubeka ngawo. We keep on walking. See, now why we keep on walking? Meke saqhubeka sahamba suke sitshela ulwandle ukuthi siyeza kwena thina sivimbeki. Ukuqhubeka uhambe ikona ukutshala amanzi ukuthi asihlale. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uMose sefile sebefuna ukwela iJordan. Wathi uJoshua sidinga ukwela. Umuntu onenduku wena usumthathile. Kodwa wena fanele siwele. Wathi uNkulunkulu ngihamba nabahambayo. Wathi thatha amadoda awu12 kaIsrael. Bese thatha umphongolo bese kuyahamba. Athi wena usifuna imile kwa. Yokuthi kuvuleke amanzi ngoba siyakwazi ukuvula amanzi. Wathi uNkulunkulu angisebenzi kanjani. Ngihamba nabantu abahambayo. Wathi thatha amadoda awu12.
abambisana umphongolo. iBhayibheli lithi amanzi awavulekanga usaxoxa. Futhi amanzi awavulekanga bese kuthi. Kodwa lithi iBhayibheli bavuleka ngesikhathi beqhubeka behamba. Athi usatananzi mazima bathi siyaqhubeka kuthiwa sana. Lithi iBhayibheli ngesikhathi amanzi ethinta amaqala. Asezwa manje ukuthi khona abantu abahlanya. Abangafibeki noma umfulu usuvipile aseyaqhela manje. Kunezinga empilweni yakho engisuke ngoba kasuku waqala wahamba. Hallelujah. Futhi uthi ngisho le miracles will never happen if you are sitting down. You will only see miracles when you are walking. Uthi ngiyaqhubeka. Lithi iBhayibheli uPetro wabona uJesu ehamba emanzini. uPetro akazange aqala aqhele ukuthi qinisa amanzi bese ngeza kuwena. Wathi bakuwena isho. Wathi uJesu mina woza. Konke lokhu uJesu yakusho alisho iBhayibheli sabona amanzi eqina. uPetro kwangena emanzini kusamanzi. Kodwa into yamsustain ukuthi wahamba. Iswa ukuthi uwiswa yini? Uwiswa kuma. Ingiyagcina uPetro ukuthi angacwini ukuhamba because ithi iBhayibheli bathi makuwena ithangisi wathi omunye imini woza. Akabangisa ukucabanga ukuthi waseyahamba. Ngesikhathi ehamba amanzi abona ukuthi abantu abanje abaqhuliswa ngoba bamiswa yithini. Waqhubeka lithi iBhayibheli ngesikhathi esekhohliwe ukuthi ubisoba. Excuse me. Lithi iBhayibheli waseyahamba. Mayisema ngokuba makakasi. Ngokuzivunguvungu. Sasivungu ungasebenza nabantu ababili. Waseyaqhubeka. uJesu wayesasondela ukuthi ungabazelayo. Never stop walking. Never stop walking. God is expecting you to keep on walking. Never stop moving. No matter I'm telling you now, ekholweni nasendleleni there are times la khona uzwa khona ukuthi anginayo energy of walking. But senzani siyaqhubeka siwalk. Kodwa isikhathi impilo lekhona la ungena khona nje uthandaza. Amen. Uvuke kusenje ngenkomo uvuke. Udla uhamba. Ulala njengenkomo inkomelo endleleni noma kublack khona phili kuthi ya. Inkomo ayithandaza. Inkomo bayathi idla kilikithisile. Kukhona isikhathi. Esifike impilo nomzalwane. Aphile impilo ngathi inkomo. Kilikithi phansi ala. Uhlule ubaba siyabonga sesiyalala. Uthembekile usikhathile waze ngasho ilanga. Lala ngayathi no ulala. Nansi sizokusho uNkulunkulu yakudada unjalo ukhathele unjalo. Kodwa unjalo yakudada. It's not every day yakho ushisekela khona. It's not every day. La uzokona worship team ithula kamnandi. There are days la ungena khona uthi kazi lo baba ngobe wenze no akubona ukuthi isimo odlula kusona. Sesitungeze nokuthi lo baba ukade bekubanga ngoba sonke sibusekela ukuthi wow bacula kahle wena ufuna ukuthi ayibamsindo la kayana kwalezinga no akhona ukuthi siya understand ukuthi usesikhathini lapho usathele ukuthi khona ungahambi hlala phansi kodwa ngizokutshela ukuthi awuyeki ukuhamba kunjalo. Sathane ngisho ngathathani yakho oyithandayo kodwa you keep on walking. Amen. Lasiya kakhulu ukuhamba ila kuphela khona ifake yethu banoqobo bahleli la one are rejected abavumelekile ukuba ne-society. Number 2 bengavela kuba ne-society nokudla akusekho bahlala phansi bavumelana ukuthi sinenkinga ey'mbili i-society ayisifuni noma singaphinde emuva la siphinda khona basifuni. We are not allowed to enter. Kodwa futhi noma singaqhubeka bazosibulala. The Syrians are waiting for us to kill us. Ngamanye amazwi noma yini esizoyenza in between la vele sizofa. Waseqhamuka isandla sabavumelana ukuthi ngoba vele
into ethi idumbe. Yeah. Asingavi isihleli. Yeah. Kodwa safe asifise njalo siyahamba. What a revelation. Ukufa siyakubona sekusondele. Yeah. Futhi siyabona izimo zinkusitshelisa ukuthi emuva sofela ukuthi asivumelekile. Futhi phambili sobulawa izitha zesilindile. But kodwa into engeke yenzeka ukuthi siphe ihleli ndawo. Ngizokutshela ukuthi ungavuma usathana kubulala umshado. Ungavuma usathana kubulala uhleli ngelutho. Ufese ingcwaba esingasazi noma sithi umzalwane noma ungasemzalwane. Ungavuma usathana kupresse mtshela masifa. Sofa sinjani bazalwane siyaphambili. Bathi bafana bamaHebheru kunebukadesa bathi vele unamandla okusibulala. Kodwa into engeke siyenze ukuthi thina songena emlandweni ukuthi thina sanqaba ukuguqa lento yakho. Ngababazi we are aware ukuthi vele sofa. Futhi basebeyamgcwalisela base lo nkulunkulu esambana naye unamandla okusibulala lento yakho. Kodwa sathandazela ukuthi asikhulule. Sasithandazela ukuthi kungena amagama ethu. Kwase ukuthi kwafa abafana bathathu kodwa bengaguqanga kulento yakho. Lithi iBhayibheli kwabasa umlilo 7 times but we are not moved or shaken by umlilo. We want to keep on moving. Amen. Hallelujah. The miracle is in the moving. Miracle is not in the sitting down. You are going to see God's power when you start moving. Ngeke kube nayo indlu uhleli phansi uthi ngamthemba uNkulunkulu ngeilanga khona imali ezongena bese iyafika ifuna abantu abahambayo. I want to share the testimony like that. Kala ngisemncane kunaloko ngikona. Ngake ngathi ngangihamba ngemagaraji emoto ezibizayo. Ngifike khona ngifike ngibuka imoto engazi ukuthi i-payslip yami nale moto. Izinto engahlangani is not make sure. Kodwa ngangena ngifike ngamesses ngiwurawundi ngibubuka. Ize ngibuze nama features akhona ngasuthi ngizokuthenga. Ngirawundi ngibuka. Bese ngiyaphuma ukuthi I know. Ake ngihlanganise into zami ngiyabuya. Zihlangana lapho ngoba phela mina ngumuntu wetheza. Kodwa mina ngila kaMercedes. Yazi ngangenzani? Anginqabuka. But I want to keep on moving. Ngaqala ngingena khona ngaqualify. Kodwa ngathina khona sekuyibona abancinci out there. But you must keep on moving. Awuzokwazi ama-prices zidla ukuthi ayimalini. Ngoba sekukhona imali. Kodwa uzuqala ukwazi ama-prices zidla imali ongayikhona. Ukuthi izinto kufanele ngazi manje ngoba sekufanele ngibe nomuzi. Sekufanele ukutshela ukuthi imizi iyimalini. Kulabantu abaningi blessing shows uNkulunkulu akazi nokuthi lento ungasithi uNkulunkulu athi nansi imali ethe ngabangalahleka phela ngoba akazi nokuthi yini bond registration fee. Lost. uNkulunkulu ngeke imali okwakhe indlu ungazi nokuthi amasayitha adayiswa kanjani eNazareth. You must keep on moving. But abantu uyaphendula mina ngoba siyakwazi ukwalify nomntwana ukuthi no animase ngihamba la but I keep on moving. Ilapho uzobona khona ama-miracles. Keep on moving. Madoda wenza i-quotation yomshado singakungakathembisi ukuthembisa shumayo. Ungakathembisi ukuthembisa. Ngiyabonga ukuthi ngiyashumayela. Nezwe vele bagethi bakhe. Uthole ukuthi lashadelwa khona imali. Because you keep on moving. And if you keep on moving, you speak. They don't judge, they don't kuluma. There are things that's not as I'm saying. Sakale say kuluma zahlekisa. True. And except say kuluma zahlekisa. Kwangathi uthi nje into engasozenze kodwa uNkulunkulu ezinjalo wasiqina. Akangifakazi positive. Sir, sinomngane wami obasivela ukuthi sasambe inkonzo ngale round up shows. Uyangahla ngalo umkabi, nami singahlangana nomkabi. Kodwa sasambe inkonzo ngala sivala shele kwezinye inkonzo. Sikhonza. Sihlala lo ngolweni. Nahleka sasikhonza ingaba. Kodwa singakhonza shows. Wakhona ubhuti abadala kunathi. Begqoma lela jacket isihleka.
ngazo benemizi si-inspired ukuthi sixoxe seteksini ukuthi sithi futhi sasize sijova ngithi kodwa wena uzoba njengalo ngikukhombisa ukuthi wena uzoba njengalo ngithi wena uma ngibuka uzoba njengalo bhuti lo ngabona ukuthi kodwa bona sikhombisana ukuthi nasi sizoba nemizi nayo yonke into. We started speaking lezi zinto singenayo imali ihlala kanjengezi kodwa singenayo imali sihlale ekhaya sobabili sixoxe ngelanga sokuphuma emakhaya sibe nemizi yethu siba ama-time. We did not stop walking. Sixoxe ngey'moto sasawubona imoto ngelanga yathotha siyizwile soyibukela sobabili singenayo imali yokuthela umuntu osaya safesa irangela sayibukela kodwa uNkulunkulu wazi saba nazo lezo moto at some point mhlawumbe kosizana nokushada sashada-ke bazalwane hayi ukuthi ngingacaba basifakele imali sesiba ney'moto sashada maseshadile sasiba ney'moto ey'right. But the point is ukhona izinto ade siyirevise last week ukuthi lezi zinto sasikhuluma ngazo sijoka ngazo but they are now a reality. We want joke sobabili ukuthi ngiyasiphelele kanje ngezinakasakhe ngize ngimjobe ngithi hayi wena mhlawumbe unesite emansenseni athi ngiyenzeke leyo. But he owns a beautiful house now because azange size siye ukwenze njani ukukhuluma nokuhamba. Uma uvuma isituation yakho ikwenza ukhulume ngesituation okuyona bese uyalokhe ngoba uzalo umzalo ongenamali usho ukuthi nawe isiphetho sakho. No, you keep on walking. Walking means you talk about things that's impossible. Don't allow the devil what he gave you to come. The miracle is in the walking. Amen. Amen. Angazi bana ngikhuluma naye namhlanje kodwa ngizokubizisa nophambi kodwa I want ukuthi uthole umoya ovuseleleyo ukuthi keep on walking. Amen. Go and renew those dreams. La usathana sewavalile kade wena nama-dreams amakho ukuthi usathana wakushada down. Joseph was once a dreamer and he ended up being a governor, but he never stopped walking. Don't allow the enemy to make you stop. We walk the situation in whom we walk the situation in Jai. What to Bishop? He prophesied in Pilo Yakama's which is what was Nomela which is Lepi and Gipila. Abezem gave us by P. Prophecy. We come away at Pilo. What is Langi called? I can Ganyam. It was a nice one and service. Gamma, what he kept on moving. Uma usatha lefana lomnyama phumekelele ukuthi siyaqhubeka simile athi uvala lo uthi phumekelele ukuthi asimile athi uvala umlomo akunikeze into ezokuphoxa usukume naye iphoxana injalo ukuthi ngizomemezela ukuthi uJesu uyabusa noma isimo siphoxa. Zonke izinto ezenzakala endleleni yakho usathanda uzenza ngoba ufuna uphelelwa amandla ube discouraged ukuthi hayi yabona ke lento enzeka kanjani. Bazalwane mina this is what I believe. Amnani ibhadi ayikho into enzeka kumina ngebhadi uthi amnani ngehlelwa ibhadi konke kwenzeka ngoba kuzama ukuvimba uhambo lami kodwa uhambo lami njani liyaqhubeka futhi the more lithi iBhayibheli ngesikhathi uIsrael ecindezelwa kakhulu lithi banda kakhulu ngamanye amazwi ngesikhathi bethi you can't do it ila kufanele batshele bona ngiyingozi kakhulu uma lithi you can't do it. Futhi akathi ngoba ntetho uvala iminyango kakhulu because mayivalwe kakhulu iminyango ila ingozi khona kakhulu. Lithi iBhayibheli uElijah ehleli nabaprofeti bakaBhali entabeni lithi iBhayibheli bathandaza abazi bayisika bezama ukuthi baveze uNkulunkulu wabo kodwa kwangalunga balibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ngesikhathi seyisikhathi sakhe wayesethothi ngibakhombisa ukuthi uNkulunkulu wami usebenza kakhulu la kuvalwe khona kakhulu bona ababebeke inkulu bethi umlilo wenzeka yena wathi abafaka amanzi wathi faka amanzi ntekisha umlilo ngoba ngifuna ukunitshengisa ukuthi lento inamandla kakhulu uma ngabe nithi it can't happen. Bona ngesikhathi bezama iy'nkuni zazomile kodwa yena wathi mina ngifuna ukunitshengisa ukuthi uNkulunkulu usebenza nasesimeni la khona umlilo amanzi nomlilo akuhlangana awukwazi ukumanzisa iy'nkuni bese uthi uyabasa akwenzeki lokho kodwa wathi yena faka amanzi. Amen. Mofunda iBhayibheli lithi azabheleza kule altar lakhe ageleza maka bese gelezini wayesethi ehlaka emlilo ekade sulindile usuku lonke uzoyibonakalisa wasumlilo wenze njani wafika ithi iBhayibheli lo mlilo awushisanga umhlatshelo kuphela
kodwa lithi wadla ne-altari wafika washisa yonke into nemanzi yonke into because uNkulunkulu wethu uvela kakhulu la bethi bona siyahluleka khona. Kuthi manje umphumela ufuna uphumela lokhorathana labantu abathi impilo yakhe ubachaze ukuthi impilo yami ayibhedi ngoba ingozi nayo ilokuhlala nabantu abakhetha impilo yakhe yabheda bathi siyasunderstand isimo sakho bayingozi abantu aba-understand isimo sakho because bakwenza uphumule entweni erong. Ngisho ungasayi esontweni siya-understand nkosi yami izimo odlula kuzona nami beke ngiye esontweni ayikho into efanele ihlalise phansi ungayi esontweni babalekele labantu abantu ba-understand isimo sakho isimo ungabo-understand ngophikisana naso uqhubeke. Phuma la ungayi-understand and keep on moving. Tell my parents before standards ukuthi we keep on moving. We keep on moving. Bafulako asikhuleke asibongele. Siyabonga Baba Ngcwele ngezwi lakho eliphilileyo. Impilo isezweni lakho. Sikule ndawo kuba sizothatha ukuphila. Siyakwamukela ngokugcwele izindlela zakho eziphakemeyo.